Ukhozi olumaphiko olubhula amaphiko kwaye kwaphephetheka imiyane inyoni enobuciko nobuyoninco edwebe ngesivinini emafini icula ingoma emnandi yayiyahlukanisa unyaka omusha komdala nyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza esezidondolozela zathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathuku. Ngijabulisa kakhulu kulolu suku lanamhlanje ukuthi umsakazo uyaqhubeka udlala indima enkulu empilweni zethu siwumphakathi bala eSouth Africa nomhlaba wonke nje. Ngoba isikhathi esiningi kusuke kukuthula noxolo into esikhuluma ngayo kanti ke ngisuka kude nalo msakazo ngisakhula kanti ngizogcina ngene kuwona. Bayasithemba abantu bokhozi FM. Bafikile ukuthi ngisho bexabene ngisho kuthiwa kwesinye isikhathi kunetoyitoyi engahlangene nathi kodwa bakholele ekutheni mabefike la ukhozini saphuma sehla sezezansi sezwe ukuthi kwenzekeni bagoduka baye emakhaya emva kwalokho ngokwathi hayi ke isixazulekile lokho bekusikubanga sesiphuma khona emagcekeni okhozi. Ekho umuntu ongazange athintele sami bathintile belahlekelwe izihlobo bayithola through radio sami bathintile bathola ithando through radio sami bathintile bakhele izindlu through radio sami bathintile bebhod kunento eyiningi ezenzakalayo through radio kwakhona leyo nto leyo iradio yenzile kuwena. Siyabonga kakhulu nakuwe mlaleli ukuthi uhlezi onathi ngazo zonke izikhathi uhlezi onathi usilalele kuningi esikutholayo kuwena kuningi esikufundayo kuwena kanjalo nawe kuningi okutholayo kithi kuningi okufundayo kithina kodwa ukhozi lohlezi luhamba phambili. Angibusise ngithi Happy International Radio Day. Ukhozi FM. Ukhozi FM. Ukhozi FM. Ukhozi FM. Ukhozi vele luhamba phambili.